iyo le nje laba zona nisifunda khona wezwe njengamanje kubahluleli sikhuluma ngesikhathi uNkulunkulu evuse abantu ababizwa ngabehluleli ukuba besize bahlulele isizwe sakhe uIsrayeli. Amen. Lesikhathi kwavuswa ngaba bahluleli bathandekayo sibambisane bazalwane ngokulalela. Lesikhathi kwavuswa ngaba bahluleli yisikhathi lapho isizwe sikaNkulunkulu sasixabene khona noNkulunkulu waso. Senze okubi emehlweni kaJehova uNkulunkulu waso. Samhlubuka sakhonza abanye onkulunkulu saye kuNkulunkulu wasezulwini saphinga ngolimi lweBhayibheli. Yezwala bazalwane. Manje sithola uNkulunkulu evusa abahluleli ke ngaleso sikhathi bazalwane emveni kukaJoshua. Amen. Haleluya. Amen. Lalela. Nasi into eyenzeka bazalwane. uNkulunkulu wathemba indoda ekuthiwa uBaraki igama le ukuba yiyo le ndoda ezoholela isizwe sikaNkulunkulu ekunqobeni izitha zaso uBaraki. Umuntu wesilisa lo wathenjwa ubani bazalwane? Hayi come on church. Wathenjwa ubani bazalwane? uBaraki wathenjwa uNkulunkulu ukuba uye ozoba yilida ozoholela isizwe sikaNkulunkulu ekunqobeni. uNkulunkulu wakhuluma noma wazembula kuBaraki yedwa uthi weBaraki ngifuna uthatha abantu kanje ubahole uyemfundleni othile mina isitha lesiya ukusisela ngizobe sengimnikele esandleni sakho unqobe. Ngoba inkinga ababenayo kwakuyenduna yempilo kaJabini uSisera wayibamise kabi. Wamtshela bamuntu ngicela uze la mfana kithi uze nje phela ufikile nje uzela enkozeni wesifazane wawesilisa angisungisizileyo ngoza ngifuna bazosibona ngizoyikhuluma la ngoba inamandla kabi umuntu wesifazane la baba ngicela ukuthi uBaraki kodwa uBaraki la endlini kuphela bathandekayo mayikhuluma ngale minyango nje asele uBaraki baba umuntu nangu uBaraki. Lithi iBhayibheli ngesikhathi evuswa uBaraki kwakunomprofetikazi wena uDibora. Awuzela mama ngibe nomprofeti awubelapha kwakunoDibora ngaleso owayumprofetikazi kuIsrayeli. Kusho ukuthi khona ukusebenzisana phakathi kaBaraki noDibora umprofetikazi ngaleso sikhathi. Kodwa uNkulunkulu umbule utho kuBaraki ukuthi uzosinikela kanjani isitha sabo esandleni sakhe. Bezwakala bazalwane. Lithi iBhayibheli uma ngabe ebuzwa lokhu uBaraki okumbulo uNkulunkulu bazonqoba kanjani ngaye wakuziba. Esaba ukuthi inkosi izothi liyafika lapha benginqobe wavala umlomo akangatshela umprofeti ukuthi inkosi ithini akangatshela umuntu kwayinto yazoyena nje wavala lemlonyeni. Kuthe mayihamba ekhuphuka esundwini kaDibora umprofeti kaJesus eyoxoxa naye ngoba uyena oyebeke uNkulunkulu ukuthi ebe yijaji noma owesifazane. Efika uthi mayifika nje waphela umprofeti wangampela izinto ziyambulula nje. Amen. Hey wange wathula mangithi wange umprofeti wange hayi wesikhundla hayi womlingo nemangaliso. Umprofeti womlingo nemangaliso umprofeti wama-ID nemizi yabantu kodwa umprofeti kaNkulunkulu uDibora kwakuwumprofeti kabantu bazalwane hayi obekwa abantu okhethwa abantu owaNkulunkulu. uNkulunkulu ambula inhliziyo kuye yakhe. Uma efika lapho uBaraki efika kuDibora
mayifika into yokuqala ambingelela ngawudibona uthi uNkulunkulu akasho ngoNkulunkulu amen umtshela into eshiwo uNkulunkulu kuye eyedwa yena angalalelanga lo eyedwa uNkulunkulu wamangala noma ifica isiphambili kumprofeti ukuthi akasho ngoNkulunkulu na ababebuza kaze umbuzo ubheke ngaphi uma ngabe uDibora ebuza ukuthi uNkulunkulu akasho ngoni washo ukuthi uyayazi lento uBaraki akasho ukuthi ushilo uzubona akasho ukuthi ushilo umprofeti cha wavela khuluma into angayibuzanga wathi mangabe wena ungahambi anghambi uma kodwa uhambi kusho ukuthi lento uveza ukuthi uyayazi kusho ukuthi uBaraki ube nokungamkhola uNkulunkulu bethu uzonikela isitha sabo wakhetha ukuthula engakwenza ukusho uNkulunkulu wamtshela umprofeti ukuthi nangu umuntu ngikhulumile kodwa kanaki lithi iBhayibheli akangakho uDibora waphendula kahle nje wabheka ngaBaraki wathi kulungile ukuhamba nawe nje kusho mzoma njalo kodwa before sihambe nathi iqiniso kumele ulazi amen before sihambe nathi iqiniso kumele ulazi udumo lokuqoqa angeke lube segameni lakho ngoba uNkulunkulu usisera uzomnikela esandleni sowesifazane ukubini kaJehova inqotshelwe owesifazane ngoba wena uthema ifuna ukumnikela kuwe wena wangalalela useshintshile kuNkulunkulu ngoba umlalelanga wena ulokhu ezokwenza ngawe usezokwenza ngowesifazane amen alihlala phansi kunento engifuna abazali siyikhulume ngale ndaba belalela abazalwane haleluya uNkulunkulu abazalwane ibenalo kakhulu ithemba ngabantu besilisa ngiyaxolisa ukukhuluma kodwa ngizokhuluma amen ngoba ngitsheli ukuthi angokhuluma amen uNkulunkulu ubenalo kakhulu ithemba ngabantu besilisa ukuthi ngabo uzonqoba leliswe bengama leaders endlini kaNkulunkulu bephethe umphongolo amen angifuni bazana uqamba amanga kuba ngathi akazange ethembe kubo uNkulunkulu ke wathemba njengoba akwazi ukuthemba uBaraki mawuzobuyisa umqondo umuntu wesifazane la indlela uzovumelana nami ukuthi kuyinto entsha eqala manje ukuthi endlini kaNkulunkulu ubone umithina amen kuyinto entsha esanda ukuvela uneliva ngalesivumela lesisha amen ukuthi endlini kaNkulunkulu ubone kuthiwa uyabizwa woze enkonzweni kuthiwa uba umuphi lo baba kuthiwa hayi isifazane into esanda ukumbuleka kulesikhathi sesivumela lesisha akuyona into ekade yabakhona iyaqala yingakho abantu besilisa kuba lesivumela lesisona abakasamukeli kahle thina abakasamukeli kahle sibizwa nabo sibuthwele sidlaliswa kanye nabo kodwa abakasimukeli kahle ekutheni singama leaders siphathe umphongolo endlini kaJehova amen akathi kanti yebo akathi kanti abazalwane futhi angibazoni yes wala abazalwane kodwa ngifuna ukuthi umuntu wesifazane ola endlini kumele wazi ukuthi njengoba kulezinsuku uNkulunkulu abonakala ngusaba esifazane ubavusa ngoba abantu besilisa bamphoxile ababili amen uBaraki akalalelanga uNkulunkulu ovela vusa abantu bazalwane ujayele
owashaya ngesikhonkwane phela. Amen. Inhlafuko. Yes. Kasisele. Amen. Akuyakhumbula bazalwane. Hallelujah. Kahle uNkulunkulu wayiplan ukuthi lo msebenzi uzowenza ngoBaraka. uBaraka wangena ngoMeyi wasaba impi. Wathi uNkulunkulu ngoba ngasangilalelanga sengiyayishintsha into sengivuso wesifazane. Ngifuna ukuzothi bazalwane lokho bona uNkulunkulu esenzisa khona kulona iphutha sivusiwe. Haleluya.